Situla yiphi ingoma? Situla yiphi ingoma phela? WTS okuye inkampani zala ekhaya shuthi ke ngomunye wama-ofisi ala ekhaya. So ke senibizele abaka CAO, senibizela abantu bethu abakuma institutions ahlukene abazosiza ekuthenini uma seniqala ama-applications enu nazi ukuthi nenze njani. Njengoba sazi ke sonke ukuthi akulula uku-apply ka CAO, kwenye inkathi
uyuthuthuthisa system mhlawumbe itshela okunye especially laba sebeke aba-upgradeayo sebeke ba-apply before uthola ukuthi uzofaka i-ID number yakho laphayana uthola ukuthi i-profile yakho is still active and when you want to change that so ubalana-ke uzocacisela kuzo zonke lezo zinto and nami ngilana-ke ukuthi-ke mase ubhajiwe-ke nawe noma uma ubona ukuthi eyi mesi mina ngeke ngikwazi ukwenza le nto iyangihlula bese uza kimi-ke kwiSibusiso Solwazi applications eSibusiso Solwazi-ke sinama-programs sinama-packages awu-4 othi nginikeza amahlaya andidlulisela leni bangani Lisa, awesibusiso solwazi lana kuzothi-ke mase ngichazelwe yonke into-ke bese nibona-ke ukuthi okay sengidinga usizo apply ebese niyangithinta ngisizwa ngizomsiza nge-career guidance ngizomsiza ngokuthi sithi walk through i-CAO together sithi walk through abafuna uku-apply private together so-ke asibe sithathana nama-flyers sizomina nani ngoba sihlala ndawonye sizokhuluma introduce themselves kodwa abakwaJabulile Foundation khona uSenamile Shangasi Mnqobi Shangasi uZamamvula Cebekhulu uThobeka Shangasi noLethando Shangasi noThembalethu Shangasi. So iJabulile Foundation was created by abantu besifazane, young girls creating for youth. Everything we do is for y'all and yonke into esenzayo involve me. So our mission is to uplift ingane ezincane and help them do izinto esingakwazanga thina kuyizenza to fulfill the success yeah. So if y'all need help or anything, we are willing to help you with everything and anything that we can help you all with. So, abazolandela bazonichazela ngezinye izinto mina bengi-introduce the Jabulile Foundation. That is the whole thing. Ngiyabonga kakhulu. Oh yeah. Ngalandela. Sanbonani? Sanbonani? Njani? Igama lami uSenamile Shangase. Ngiyajabula ukunazi nathi nabanye. Mase ngikhathele. Nilambile? Kanjani manje? Nilambe kanjani? Angazi. Okay guys, so mina into engizoyenza nani are basically icebreakers. Njengoba nithi nilambile makhuluma mina ngizosutha. Okay guys, so all in all, namhlanje sinama game awu-4. And after each and every speaker, yangena mina so nizombona nje kalingana. Alright? Noma ngwehlise ibe yodwa? No. Ubeka abe u-4? Yes. Alright. Akusiwa-ke ama-game anzima, awekho lula, alula. It depends kodwa ukuthi wena ubona kanjani. Alright? Yes. So kukhona awu-2 ekuthiwa i-2 truths and a lie. And then kube khona yodwa ekuthiwa i-human bingo. And then kube khona awu-2 akwama general questions, ne? So I guess as we all know general knowledge. Okay? So ngizon-surprise angeke understand ukuthi ngizongena ngayiphi iqala. Yabo guys? Ngiqala? Okay. So lena ilula kakhulu ongayazi ngizomluma. Okay guys, so the question is, what is the largest organ? Skin. Okay, but be quiet. Let's have a prepare. Right, so guys, this is our
ngicela laba abakujabulile bangisize. Ngizobuza i-question, uphakamisa isandla, and then you get into. You get intwana ethizeni. Okay? Sacela silinde laba abangenayo khona singesiza siphazamiseke. Okay, ni ready nonke? Alright, school laba abasanda ngena sanibonani igama lami uSenamile wabaShangazi. Hi. Okay, so manje ke guys ngiyakhumbula ngathi ngisanda kucelani. If you have an answer uphakamisa isandla oyedwa emsebenza nabo uzofika azonika okungokwakho. Alright. So, our first official question, ETA. How many bones are babies born with? Raise your hand. Raise your hand, please. How many bones are babies born with? Okay, now Mrs. Lapayana. 306, close. Asibo ukuthi khona nosondele kakhulu. Okay, khona omunye. Okay. 300 bones. That's correct. Okay. Imani. Ngifuna ukubona. In order yokuthi uzube namathambo awu-206 ngifuna ukubona ukuthi kuyafundwa ngempela yini. Khona i-process ye-bone fusion eyenzakalayo. What's it called? Raise your hand. Raise your hand still. There's a process ye-bone fusion that takes place. What is it called? How kind. Ngisho ukuthi ubaza akayifundisi life science. Okay, I saw John Beno. Okay. Yes! Questions left for this round, okay? Excuse me. 2 more questions left for this round. Okay, 2 more questions left for this round. Who is this pop star, Songes Manzio, famously known for his moonwalk? The last question. Siyazi ukuthi everything in our rules, right? Esikoleni kunama rules, mawufunda ukushayela there are rules, mawufunda ukwenza ukuthile there are rules. Nathi njengabantu we have rules esiphila ngaphansi kwawo. Which book do you find ama 10 commandments? Which book do you find the 10 commandments? Sanbanan, I'm not next to you, I'm not behind you, I'm in front of you, right? If by Pelini we have 66 books. That's correct. In which book in the Bible do you find the 10 commandments? Yes. Exodus. Yeah!
advisors ethu eze ngaphambili ezichazele ukuthi zenani. Ayanda from the Central Applications Office. Hamba nophilile. Ngikene CEO. Angazi nizo CEO. Guys, apply manje ukufunda ama university ase KZN. So uma ufisa ukufunda eMangosuthu, ise DUT, UKZN, ise University of Zululand and also kuma private colleges ngizocela ukwabala wonke. It's AAA School of Advertising, Ibrea College, Ibrea Technical College, the Central Technical College, the Mberi, the iStudent, the Menkosa, the EduVos, the PEX College, the Regent Business School, and also Office of the Richfield College to apply as CEO. Guess what? How do you apply as CEO? Give me pama pamphlets, lawa. So I told you lesson. Okay, so must be a lapezul. Put the website address. Say what that's what. It's a last put the 3, 2, 1. It's it. So see apply online. Asebenzisa ama cell phone, sisebenzisa i-computer or i-laptop. Mawungenayo le gadgets uzoya ku library eseduze kwakho uya ku internet cafe eseduze ungena ku Google Chrome or Internet Explorer asingeni ngeni browser kuyazwakala use ovulile ngomhla ka1 ku March uyavala ngomhla ka30 ku September but for i-medicine uvala ngomhla ka30 ku June. I-advantage ngo CEO is there for wonke lama institutions esengiwabalile wabulayela ifundo ezilu6 ufake ama university house 6 ahlukahlukene so ungafaka i-DUT ufake iMenkosa ufake i-UKZN but the advantage is that uzokhokha u250 awukhokhi lapha nalapha yani kuyazwakala. How do you pay? Ukhokha online mawuqeda uapply la kule website wafaka ama-programs akho awu6 i-system will take you through to i-payments page. This is where you will pay u250 futhi unayo imali ku-bank card yakho ngaleso sikhathi. If futhi awunayo imali ngaleso sikhathi uyaqeda ukugcwalisa i-application, you click on process my application, you log off the system. Uyothi at a later stage before umhla ka30 ku September uyakhokha u250 wakho. I-system izogenerate i-EasyPay number ozokhokha ngayo. Leyo EasyPay number yakho izobe ne-CEO number yakho e-unique. So i-EasyPay number eyakho awuyiniki umngane wakho wena wento ozokhokha ngayo. Am I clear? Before closing dates. Also izobe isikufaka ku-page la uzofuna ukugcwalisa upload khona ama-documents akho. So uzofaka i-certified copy ID ufake nama-results akho grade 11 u-term 4 noma ngaba uphasanga kahle ukhompalzana kuyazwakala noma ngaba awuphasanga kahle ugrade 11 basi bayawucela bathi kuma-institutions ama-results a-March abawaceli ngoba usuke usa-revise umsebenzi waka-grade 11 owaka-grade 12 ungene egiyeni mengabe usubhalela uJune. So basibacela bafakele ama-results aJune bacela bafakele nama-results ama-trials akhompalzana. Am I clear lena? Ngithe i-CEO ila ne-KZN kuphela kuyazwakala. Asike sithi KZN institutions asisho kakhulu sithi KZN institutions. One form, one fee, one application. One form, one fee, one application. So mangithi one form sithi ka CEO apply ngeform elilodwa kodwa apply ifunde engaki ezu6 uma university amangaki awu6 ukha malini 250 before i-closing date umhla ka 30 medicine ivala nini June ngithi late application fee is 470 wena ulindi ukuthi kuze kube 470 apply March yazwakala asithi CAO makhulu ngicela apply on time. Sizosibuka nezonyusa amasokisi njengoba sila so kubalulekile ke ukuthi akhaya isikhathi yabona Okay, hello guys. I'm back. Miss me? Heartbroken. And so manje guys, a game that we're going to play, it's called Two Truths and a Lie. Alright? Two Truths and a Lie. Manje angibaboni othisha base WTS bengithi ngizobacela. Kodwa it's fine sesizobacela in the next round.
Manje kukhona abantu abawu-2 la esinabo, uLethu neMvana. Right? Yes. Lethu Imvana. Ningangibuza ukuthi kanjani ngizochaza yena. Mangithi kukhona uLethu neMvana bangicela ngala and then uLethu ngizocela mina la uke vele uyazi la. Oh. Okay guys, so ngala kukhona uLethu, ngala kukhona Imvana, right? Kukhona i-statement la abangibhalele zona. Ngifuna usebenzise i-intuition yakho ukuthi ubone ukuthi ikuphi okuyiqiniso kulesi statement noma ikuphi okuyisiphosiso, right? Okay. Masiqala ngeMvana. In the 3 statements that he gave me, you can't do medicine without pure maths. You are not required to apply for NSFAS if you are black. And then Obama is from South America. Iliphi is statement esilapho esiyisiphosiso. Isandla, please. I can't hear you if you're in a choir. Yes, Mama? You cannot apply for NSFAS. Yes, that is very true. That is the lie. And then, uLethu, guys, come back to me. Thank you very much. Ulethu ubebhale ukuthi I have a PhD in psychology. I have met Richie Mnisi. I can finish a book within 24 hours. Wow. There are 2 truths la and there's 1 lie. So, ikopi, you want me to repeat it? Yes. Okay, kukhona ethi I have a PhD in psychology. Alright, so I have a PhD in psychology. Esbeliti, I have met Richie Mnisi. And then the last one, it's I can finish a book within 24 hours. Mrs. Sada, if you have an idea. Okay, come back. That's because someone knows me from somewhere. Okay, so Ukinsile, she does not have a PhD in psychology. However, she does have the LLB. Thank you so much, guys. I will see you in the next round. Bye. We have to go. We have to Any PhD, man? Umuntu manje sino PhD sonke kanjani? Kunjani? In what? In what? In psychology. I philosophy. Wait, my man, okay, I see again. Okay, ngisacela uAzanda Shange. Shangaza umwezi. Sanmonani? Sanmonani? Ninjani? Hawu ngiyaphila nani. Umiss umthetho wami, Miss Azanda Shangaza. Until ngifake lokho kwindandatho la lento sekummesi sisibanibanyana. Okwamanje nje kuMiss Azanda Shangaza. I am a private TVET education lecturer by profession. But outside of profession, I am also a career guidance coach. Are we together? Yes. Okay, we show that we are together. I invite them to go to class. If we are together, are we together? Yes. Together. Are we together? Yes. Because
in my field, in this engineering. Ema-TVET college, kubalulekile ukuthi uhambisane nalento engiyishoyo. Siyabona? Are we together? Yes. Yeah. Because if singahambisani, wasala. Then sala-ke after class, sikiyalela ukuthi uzoya kwithutha likucathulise kuphi, uzo-understand umsebenzi. Are we together? Yes. Alright, so my job here is very simple. Jabulile Foundation, I've been working with them for I think about the past 2 years. Ms. Hamanabo, mina nje umsebenzi wami ukuthi ngichaze ukuthi ema-public nasema-private TVET kwenziwani. What is the space about? Are we together? Yes. Ubani wazi ukuthi yini i-TVET? What does TVET stand for? It's an abbreviation, ain't it? Intoni umntakwethu? Bani umntakwethu nje alright. Or relevant. Uba umntakwethu relevant uzositshela. Ha! Lama games lawo ama-bones emzimbeni ey'ngane uyawazi. Oh, lawo TVET anwazi. Sebeyangizama. Alright, ngicela ukunisiza abantu. Khona ukuthi technology kahle. Yebo, now. Thank you. Alala. It's technical, vocational, education and training. Now, laba bantu ke abafunda like technical, vocational, education and training. It's usually students who say that I do not subscribe to system yokuthi ngifisa ukufunda mhlawumbe 3 years, or 4 years, or 5 years. Are we together? Yes. So we have different spheres lana kule TVET system. Sibane engineering studies faculty, sibane business studies faculty, mese sibane hospitality and tourism faculty. Are we together? Yes. How many faculties do we have? 3. So kulama faculties, just like our institutions, the high institutions that are like UKZN, DUT, nakhona. So kufanele kuhambisane into ozoyifunda ihambisane nama-subjects owakhethile esikoleni. Are we together? Yes. So whichever subjects owakhethile already ngoba senga-grade 12 ngokwazi kwami. So kufanele ukuthi wena uzo-either ngena ka-engineering, uzongena ka-business studies, or uzongena ka-hospitality and tourism. Now uma besifunda laphayana-ke sidluwanisa ngama-trimesters or semesters. Sidluwanisa ngani? Trimesters or semesters. So laba bantu abangala uzobabiza ngokuthi o-trimester. Niyezwa? Ni-o-trimester. Are we together? Yes. Nina ngabo bani? Semester. Are we together? Yes. Yeah. So o-trimester bafunda 3 months, which is the engineering students. Are we together? Yes. So hluwanisa ngo-3 months. Ufunda 3 months wokuqala. From the first, or rather, 3 months, yes, uzofunda 3 months, inyanga yes 4, bali exam. Usho uzofunda from January to March. Are we together? Yes. Mese niphinde futhi nifunda from May to July. Are we together? Yes. Okokugcina mese nifunda from August to November. Are we together? Yes. Nizofunda nje, nifunda kathathu ngonyaka ngoba nika engineering. So uma ngabe nifunda kathathu ngonyaka, nenzu N4, N5, and N6. Are we together? Yes. Then you get your national N certificates, meaning that after you finish N4, you qualify to receive your national N certificates. When you've done your N5, you qualify to get your national N certificates in N5, then N6. Mawuqeda wena trimester student. Uzobusuyokwenza i-in-service training, kusho ukuthi uye company thizeni ezohlala nawe ibikufundisa umsebenzi, ikuholela i-stipend. Ikuholelani? I-stipend nje manje encanyana nkosami kuthiwa nje awugibele nje uthenge ilunch ufake namacici emsebenzini leyo. Hayi ukuthi iholo. Are we together? Stipend-ke any registered company, any government entity, it's 24 months.
It's how many months? 24 months. 24 months. Okay? Then after you complete your 24 months work, then you apply for your national end diploma. Apply any? National end diploma. Alright? Then you have semester, which is the business studies and tourism. Nenza njani ke nini? Nizofunda N4 first semester, N5 second semester, N6 third semester. Are we together? Yes. Are we all together? Yes. So kesindawonye na? Yes. Anyway. Shuthi ma benifundile ke lo 3, lo 4, lo 6 months, sorry. 666, which makes up 18 months. Angithi? Uzobusuwenza another 18 months in service training. How many months? 18 months. How many months? 18 months. So it's different. Now, Yes. again, you go to a registered company or a government entity. Usebenze khona. Uthole leso stipend nyanga. Yabo? And then usuqedile lo 18 months, you apply esikoleni sakho. Wena kuyona i-TVET yakho. Uso apply national and diploma. Now, abanye bayibuza ukuthi imuphi umehluko ukufunda TVET nokufunda kuma-higher institution eSwazini? Awukho umehluko. Because now usuthola i-national end diploma yakho. I-national end diploma yaseMangosuthu DUT is the same NQF level. The same what? NQF level. Which is NQF level 6. Sindawonye? Yes. Yes. Then it means that amathuba omsebenzi asuke ezofana. So ngiye-encourage ngani ungahlale ekhaya ukuthi hayi angingenanga mina DUT. Hayi mina ngithathanga. Kodwa uthole ukuthi utholile u-NSFAS. So you have an opportunity to go to the government public TVET colleges if uno NSFAS. Sisandawonye? Yes. Sisandawonye lapha emuva? Kuyashisa mara yabo together West mina ke ngishiswa la impambo so ngiyenza la. So it's very important that we understand as ama students what we do have options. Ayikho lento ezothi hey ngashawa ama points, ngashawa umhlaba, ngakhipha isystem. Are we together? Yes. I myself ngafunda lapha. Manje sengifundele i-advanced diploma yami. Sengiyaqhubeka because it doesn't stop NQF level 6. Ngaya 7, 8, 9. Are we together? All right. Ngicela ke ningiphe mina ama-public TVET colleges enwaziyo naye nawabona noma naye nezwa ngawo. Majuba TVET College kunendawo? IseNewcastle. Tertiary College, Tertiary TVET akithi ingakuphi ngazululela akithi inama campus amaningi onquthu obanono ngoma akithi ya sishona amanye Ingwe ikuphi lendawo? Ingwe TVET College seMatatiyela. By the way, very good ukuthi uthe Ingwe TVET College seMatatiyela. Ayikho confined lento yokufunda ema-TVET college are public. Because ama-public TVET colleges, it means that you qualify ukusebenzisa u-NSFAS ukuyofunda khona. Sindawonye? Sindawonye? Yes. Si together no? Yes. Hey. It means that anywhere in South Africa, maybe public TVET, wa-applyela NSFAS wakho, you are qualified ukungena phakathi. I-college ne-college izobisikisa kwi-campus yabo yale qualification oyifundayo. Are we together? Yes. What can say engineering you how many months in the year? 3 months. I guess. You say hospitality how many? 18. I go. 6. So what about 6 months? Altogether, engineering is how many months? Altogether. 12 months. I guess. 1 year. Then the business studies, the hospitality, how many months altogether? 18 months. In service training, engineering, in service training, engineering. 24 months. Are we together? Business studies, in service training. 18 months.
18 months siyabo. Eklasini ngwekeze nje kwebuza umuntu ngikugobe kanje wena. Akulokho ngithi are we together? Ngiyabuza futhi. Are we together? Yes. Yebo. So ngekhathi ke usuqedile in-service training yakho, usuyaqhubeka to NSFAS 1. Ngiye e-public TVET, ngiyoqhubeka ngiyofunda ngey'fundo zami. Ngiyofunda rather i-qualification yami. Where the public management, the engineering, unfortunately on nursing, no paramedics, no and all of that is not there because we are doing technical vocational education, which means that it is practical work. That's why Hlonisa will have. But you have umsebenzi wakho ideal. You have umsebenzi wakho practical. Are we together there? Yes. Then mase kuba ke ile ndawana encane ngifuna ukudlula ukuthi incane kakhulu ufumba. Ile ukuthi khona lezi ndawana lezi ekwethiwe ama private TVET colleges. Ngicabanga ukuthi osisibase obawabali bathe Brea College, Brea Technical akithi wazwile lawo no Richfield no bani ngithi lawo ke ama college sukuzokhokha imali yakho yakho yabazali bakho hayi akufundi ukuyishiya leyo phansi ngoba inkinga I work in one of the private colleges mase ngifika lapha ngiyadabukisa ayive buhlungu into umuntu asethi useregister ugcwalisela lonke iform ma'am agcwalisela how much isinaphela ngingaba yini ngimtshela ama career opportunities kanje okay registration fee le manje hayi kunde you know NSFAS so da baba NSFAS awuthathwa vele umzali ukuthi akashona ngoba ususitholile isikhathi into engiyigqugquzela kumina ke namhlanje ngicela bandla niphuthume ni-apply nakubona ama-TVET colleges especially if you know ama-strength akho agcwele kumsebenzi o-practical ama-strength akho agcwele phi? If you know that you don't spend too many hours or awukhoni wena as a person muzazi ukuthi angikhoni mina ukuthi mengiyibheka kusasa ngiyohlala nje ngihlezi nje ngenza izinto zase-office kuphela umuntu wazi ukuthi okay I want to be a technician funa ukuba ilo muntu loyi artisan osebenza ngezandla ngenza ugesi noma ngenza plumbing noma ngenza ini are you together? Yes. Ngicela lo muntu ozazi ukuthi umuntu onjani shona khona ema-TVET isikhala sisekho now these colleges ongabalile anama-websites ama-websites ke bafundi nginenkinga ukuthi aniwasebenzisi aniwa-navigate ama-websites kodwa uTikTok anu-navigate umhlobo anu-navigate umhlobo sengiyazi ukuthi kwi-live kwenziwani kwi-live ngiyazi ayithi lokhu live kwi-live angithi uyalike ubuke angithi siyalike sishare senzeni angithi yeah but kwi-website ngifuna umuntu uthi angene abheke ukuthi ku-aplya kanjani especially Coastal College, eThekwini College, eLangeni College banama-closing dates laphayana yabona naphakathi kuyona i-TVET iya kuyona hamba vuka ugeze ugqoke usaka-matric uhambe noJoe uhlangane kube i-date TVET date namhlanje siyahamba siyo-check esikoleni siyobuka siyobheka ukuthi hayi bo ama-closing date anini buze yabona kabo-hostess nobhuti abasebenza egeyithini ibabuze ukuthi hayi bo bandla baba kuvalwa nini kuvulwa ibona bazi yonke into they are the gatekeepers of the school they understand they have the information nibabuze ukuthi hayi bo kuvalwa nini kuvulwa nini ku-aplaywa kanjani yabona uthole information ungahlali ungazi so as much as you can say hayi ngicabanga ukuthi nje ngasengirazi ngiyasazi nofundayo iba umuntu ohlezi efuna ukufundiseka iba umuntu onjani hlezi efuna ukufundiseka have a teachable spirit yileyo nto engisho ubayela nje eklasini lapha every day are we together? Yes iphele lapho inkulumo yami akekho nombuzo ngiyayivula ke le nkundla yembuzo mina please ayekho nembuzo mhlawumbe TVET ikhona into enje TVET yenziwe into enje yep
I-mechatronics, okay, ukuzwa ukuthi i-mechatronics yenziwe. I-mechatronics ema-TVET isuyibizwa nge-mechanical engineering. That means that bahlanganisa i-mechanical engineering ne-electro-technology. So they mix both of them together. So if you do mechanical engineering, so similar to mechatronics. Ukuthi sebeshintsha igama kuma-high institutions lawamanye, so ibizwa nge-mechatronics. But you get the whole package because in other verses they said that they will experience the IT or computer science. Yes, that's when usuku university or usuku wenza degree. So there's a difference between a degree and a diploma. So there's a huge difference between a degree and diploma. Ama-public TVETs and ama-privates, they offer diplomas. Musufuna ukwenza ke i-advanced diploma. Usungaya kuleyo institution mhlawumbe i-UNISA, mhlawumbe i-MUT or whichever one, usuyokwenza ke an advanced diploma. This will include the mechatronic subjects. Then you NQF level 7, which is a degree. NQF level 6 is a diploma. NQF level 7 is a degree. Any other question? I'll say thank you. Are we together? Sanbona Mazulu, Sanbona Mazula Mate, Sanbona Mazulu, Sanbona Mazula Mate, Sanbona Mazulu, Sanbona Mazula Mate, Sanbona Mazulu, Sanbona Mazula Mate. Long to Yavuma, long to Tayasi apply, long to okay, saqala ama-icebreakers elandele. Ama-icebreakers ethu. Aweza, woza. Ngena. Selula. Ninga-apply-ke kamama uyangichaza college laphaya ku-Westgate bangani bami ningisiza. Sanibonani futhi. Ninjani? Okay. Sesikwi-game yesithathu ne. Nale futhi kuyi-general knowledge. Right? Sonke general knowledge sinayo, siyazi. We know what happens around us, we know what happens everywhere. Angithi ngithembile phela angithi. Thank you so much. So, ngifuna ukwazi ukuthi I think yenziwa ku-geography if not history. Nisaqedwa yini? Okay. So bad. Okay, it's just general knowledge, guys. Who painted the Mona Lisa? Who painted the Mona Lisa? Okay. Lapaya emuva. Yes, nangu futhi laphaya weskipa esibomvu ushilo it's Leonardo da Vinci, whatever. Right? What happens? Okay, so there's a follow-up question to this one, and this is meant for this site. Ubani lo painted the famous painting that's called The Starry Night. Yes? Van Gogh, yes, it is Van Gogh. Please, Van. Now I'm gonna play out it's Van Gogh. Okay. Lana again, guys. This is a simple question, ne? A very simple question. But I can go Mr. Sandalote Van Gogh. Thank you. Kulama question lawa in 5. So 5 people will be chosen. Anne? Right? Not necessarily 5 people, but
Okay, which countries are part of BRICS? Let's be civilized individuals, please. Right. Okay. Yes. Imani, excuse me. Ninglalen. Umuntu eyedwa uzosho country A1. Awukwazi ukuphinda country esishini. Yes, mama. Yes. Brazil, that's correct. That's all they say. China. Okay, China. Okay. We're in the move of the black and white, yes. Bunny? India, that's correct. South Africa, that's correct. No. Okay. Yes. Russia, that is correct. Largest animal in Emhlabeni? Oh, Kosiam, don't shout the answers. Okay, yes. Okay, uti whale, but it might be specific. Whales are together. We got the humpback whale, we got the narwhal, we got the sperm whale, we got the big blue whale. There are so many whales. Right. No. Pretty bored. Thank you so much. Okay. Okay, a few more questions, right? Lena might be a little tricky. It needs you to use your common sense. Right? If I, General Senamile, were to say, MSc, is it nice? How many hours would it take me to go from Naitebo to Ekoni? I need to talk about Mrs. Science. How many hours? Anza? 0 hours. 6. Okay. Why is it 0 hours? Thank you so much. Okay. La phambili ngizocela ufanele. Cela ufanele. Ngicele uSimphiwe. Ngicele uNomkhosi. Ngicele uThobeka. Ngicele uKwanele. Mese ngicela uNgiphiwe. La
izinto abangitshele zona bona. Uyabo? So, ngizocela imvana izongisiza la. Mangicela imvana ukuthi ingisize. Ngizocela ukuthi inikeze noma ubani lamaphepha lawo la phakathi. Noma ubani amaphepha lawa. Okay, guys. So a game la esizoidlala, it's called Human Bingo. It's called what? Thank you so much. So with Human Bingo, Ivana is going to give anyone iphepha. And my niggas that specific individual, lelo phepha lelo. Uzofunda statement. And then kuba bonke labantu laba bala phambili. You will give lelo phepha kulowo muntu ocabanga ukuthi leso statement leso singayi. Okay. So la Simphiwe nimbuka ubuso uSimphiwe la nomkhosi nimbuka khona ufanele nimbuke ubuso ufanele khona ufanele nimbuke ufanele kube khona uSimphiwe nimbuke ubuso bese kuba khona uThobeka. Ngiyangizwa ngithi yes. Okay, angazi ukuthi ubani othola iphepha, but ngizokuthi kulabo abathola iphepha cela basukume bame la bakhona. Right? Ume la okhona and then uzofika wena yeso mama kuleso statement lona sawusisholo phezulu. Sisholo phezulu. Mase uyahamba uyonika noma ubani la. Mawusuhlale phansi omunye nomunye. Right? Ungahlali phansi usala usuma la okhona. Then bazobe sebekutshela ke whether the statement is true or false. Nosondele iqalusha statement sakho ukuthi sithini. Noma do they need to stand in front of the camera? Okay, stand in front of the camera, usisho statement sakho, then you give. I'm always in trouble. The statement out loud. Mesunikeza lo oyitshela ukuthi kungayi. I wear shoe size 4. No shit. Okay, ngicela omunye alandele with statement sakho. I am an ambivert. As in like introvert and Introverts and extroverted purpose ongaphaphile kahle. Okay, omunye futhi one the iPad. Sorry. I do not drink alcohol.
omunye then kuzoba khona othile. Allergic to beef curry, but I eat dried beef. Okay, ngicela ukugcina asondele. This is the last one. In front of the camera. Nice to see you. I'm always late. Nyamuz? Oh, I'm always late. Always late. Sending you. Okay. I guess kumele kube khona a final question ezodidisa umphakathi. Right? Yiphi-ke engingayithola? I'm 5'2" or 157 centimeters. I-height Nkosi yami. Mawucabanga. 5'2". Mawusho. Okay. Ngicela ophethe i-statement asisho ukuthi siyiqiniso noma siyiphutha yini. Simple. Okay. Nizwile zonke i-statement noma ngicela ngiyiphinde? Nizwi? Abanye basicela ngiyiphinde, anginankinga nginganiphindela. Eyokuqala ibhala ukuthi I do not drink alcohol. Right? Kubonke labantu bo-6 ngicabanga ukuthi uba ungaphuzi utshwala. I do not drink alcohol. Senior city, I am an ambivert. Senior city, my shoe size is 4. Senior city, I'm always late. Senior city, I'm allergic to beef curry, but I eat fried beef. Senior city, I'm always in trouble. Senior city, I'm 5'2". If not about 8 inches and stuff, I'm 157 centimeters. Okay. Umuntu othola istatement esithi I do not drink alcohol uba. Siyiqiniso noma siyiphuzu? Istatement esithi I am an ambivert sithola uba. Siyiqiniso noma siyiphuzu? Okay. And then Kona Oti, my shoe size is from Ubao Peteles. See, Ubao Peteles shoe size 4. Naga, yes. Oh my God. Mesaguba Kona is statement city. I'm always late. Petoba. See, goodness, I must say, but I understand that. It's the emergency. I am always in trouble. Petova. Okay. Statement. The SCT. I
I am allergic to beef curry, but I eat dried beef. Spetoba. See, finish the messy food. Ubando, okay. Ubani do oyi ambiverts. Hey, too many ambiverts. No cause ambiverts. No cause ambiverts. Mr. Buba Konado, I'm always late. Uban. Keta, you know, it's for SFA. Thank you guys for participating. No, Ote 5'2" Uba. Uba no double with 5'2". Thank you so much for your participation. Right? Right? Just like in Englishman phone, that is the beginning, the body, and the conclusion. Right? Okay, so Nancy, Jengabandu, everything, well, there's birth and death, but that doesn't matter, that's besides the point. And by Belini, we're back to the Bible now. Right? We're back to the Bible? Right. Master, we're back to the Bible. Ukana amabuga mangale eBhayibhelini. Mangithi washo no ngingasho? Yebo. Ngeke ngazi ningangikhohlisa nokungikhohlisa. Okay, ngizocela oyedwa ozokutshela ibhuku lokuqala nebhuku lokugcina eBhayibhelini. Would you go with us? Just head. Usetholakalile umuntu, right? Lo muntu lo otholakalile now iliphike ibhuku lokuqala nelokugcina. Yes. Sambulu. Yes. Bye for now. Okay, so tolong kata sa family, sa set ko ito mga pamilya. Yeah. Nungkosi. Angithi thina esabakhomole kwala bengangqubanga. Sabavulela ezibayeni zobaba bengakhokhanga. Bafika bahlala babusa baphenduka bantumzane kithina kwasemsizweni bengafikanga. Ubona nangendlela abasiphakamisela ngayo isandla nje ukuthi khala ngabaqhathwana. Sanibonani. Anginazi lana umkhosi kwanga kodwa ke akunankinga. Igama lami Insizwa zami for officer zithi unenkani. Igama lami insizwa zami for officer zithi unenkani. Isibongo ungagabasha ukuthi umuntu uthatha umashabasha unkundla yena. Simenyiwe thina
introvert, but ile introvert extrovert. Okay guys, as I introduce myself, I'm a DT alumni. My qualifications will be conferred in a month's time. Representatives, Agaseo Ekulmanati. We've also had Usis Azande Ekulmanati. But before all of those processes, before you actually apply, before that, and Mina, you connect along. Alumni number before Gobama and Kulama, this is 082-312-0671. You need Palena Balena, who is the Masani King of apply, Magic Sail, Ning Jail. I'm not going to go to and apply and I'm going to the past 082-312-0671. Okay guys, so for the application process, guys, firstly, the application process typically involves a research. You cannot apply for something that you do not know. You cannot apply for something that you do not qualify for. Hence why, whenever you guys are choosing your subjects, grade 9. And it's very unfortunate that we all constantly emphasizing on this, but then it never comes to fruition. So normally, I'd really like for my career guidances, I involve in grade 9, so that when they choose streams that they're getting into, they have a direction. Because it's very unfortunate to I've had an instance whereby when the business studies, tourism, agriculture, and mathematics. As ufuna uwenza PM, like, come on, bro, you can't. Okay. But what I was grateful for, we had to do research, rather than saying, you apply the therapy and saying but do you actually qualify for it? Okay, Susan didn't fund the why grade 12. But then now, do your research, get your gains, so that you know what you're getting yourself into. Hey, guys. Now, no, I'm just joking. You guys are very fortunate to you guys have given them platforms around you. Some of us never had that. I mean, personally, I never had such an experience with you guys have a privilege of actually asking and you guys, the world is your oyster. And guess what? The world is your oyster. It's big enough. You can dream big enough. You don't necessarily have to be stuck here in KZN. Okay, go and find it in the Penguin. I will shoot somebody apply the pen. Kono UJ, Kono Usu, Kono Northwest University. Go to Cape Town if you guys want to go to Cape Town. Funding is always there. You guys just need to do your research. Same applies to NSFAS. You guys don't have to limit yourself only with applying for NSFAS. There are different bursaries. Almost for your registration, we do understand we come from different backgrounds as now. But Umaspala has given us opportunities to register.
Woza kuthina masipala nansi form okwakho ukuthi uyigcwalise uyihambise bekunikeze. And then you apply, you register up until NSFAS wakho uapprove. Says one. Says one. Ngiyabheda mhlase wejini alama present. Okay, also kunalento le oluboleka ise booklet eyodwa. Ngizoyibuyisa ngeke ngitshontshe. Kunalento le kuthiwa ama requirements. When you guys are applying, you need to check the requirements. That's also part of the research that you're doing for whatever specific course that you're interested in. About regular requirements so that you ensure that you actually meet those requirements. Because it's going to be very futile for you and it's going to be very painful. Mouse to apply the course, 35 points. Because what they normally do, no, like you go 28, because what they normally do, I know with the duty, that's how they work. We do apply EIT, a duty. The minimum points about Funayo, is 28 points. You figure me now, my points are out 35 points. You figure when now, 28 12. Obviously, minimum requirements. Those are just minimum requirements. But who are actually above the points now, who actually exceed the requirements upon. Hence why we told you or apply and I qualify or try equals the sequel. That's because you do qualify, we understand you do qualify, but this is just a game, this is just a joke. Hey, no 35 points. So guys, what's your own call? And what's your to apply like a pen? I wish you would say, who has a family and get going to subject board. I'm a pedal, will apply and I said to you, and you guys need a number out of the goodness of my heart. Do you know why I'm doing this? I got an offer at UJ, but it's unfortunate. I'm not UJ. I'm not noting with Zagalan. We're posting as a system as a DUT. I do not know of the system as a UJ, but trust me, I'm able to master the UJ because I contact for Wonka institutions, whether in case it's on or outside of case it's in. Says one. So it is also important that you guys self-introspect. I was going further in training a paper mandab. If we are the sematology, it is above my capability. Don't do it. It is very important for you guys to actually self-introspect in terms of saying what you are identifying my strengths are, my weaknesses are, so that you'll be able to pick because otherwise and then seek guidance, guys. Seek guidance. Went to research, okay, in somatology, but now I'm a job opportunities at him because that's why I think you guys are on socials, right? Committed suicide because you graduated about 12 seconds. Not because I am 7, but you guys, it's like we're living in this cocoon as phone pumayon. Si se carpet and that sort, spoon I yoke it on a silver platter. That is wrong. Explore. A woman favor says explore. Once I graduate from my second qualification, why? Network. I was the deputy president of the House Committee at DUT Young, and that includes Amakepas from Midlands and Durban. Network, and I explored my options. Get a young kid, nani, network, get a that, and as it is on benefits. I want to my network of Bonum Vana, I put here with Sasko, Hamba Novana, when they talk at Novana, who's always a Novana. Because he's climbing the ladder when I was just have a number of the Dafe, Umvana Belacamos PhD, so now you need to also have that mentality. At the end of the day, he's always a never sit. Oh, because isn't there in Sebe Kavile, number first basas we cover guys. So, guys, there's this thing, it is very unfortunate to high school.
masisafuna ikhaya ukuthi siqhamuke emakhaya ngafana. But mase singaphakathi ezikoleni siyakukhohlwa lokho. Guys, eVarsity kunabantu abadiverse kakhulu. Khona abaqhamuka kwamaqaphuna kusale, khona abaqhamuka from disadvantaged families. Mawufika lapha zazi ukuthi ubani, zazi ukuthi ufunani, uzowenzani, uphume ekhaya kanjani. At least think about that. Yabo. Omunye ngiyazi Nkosi yami ukuthi sihamba hambe siqhuzu endleleni. Bengafuni touch base on this, but I'm seeing the need. Guys, kuyenzeka ukuthi sihambe siqhuzu endleleni. But into ebalekile is that you pick yourself up. Straighten your crown and move. Mina ngaqeda umatric wangu ngo-2016. Yeah. Ngaqeda umatric wangu ngo-2016, ngaba nengane ngo-2017, ngahlala ekhaya ngo-2018. Then I decided ukuthi impilo yami imile, I had to make the decision for myself. Impilo yami imile, then I decided I'm going to go back to matric. Angibuyela nge-matric, unfortunately, ngabuyela grade 11. Ngafunda grade 11 nami ngaphasa, and ontshola ukuthi it was the first time getting ngicela ukusho lokhu babsotop, it was the first time ngithola u-level 7 in maths. Kuyenzeka guys, okay, ngawufunda umatric wami and I passed because ngase nginayo le drive yokuthi okay, now it's time for me to fix impilo yami because no one's going to do it for me. Angeke ngiphike nabangani as much as people were like, hayi wena ngososiqeda isikole nini, I was like, no guys, it's fine. Yabo. Ngawupass matric wami, ngathola nje distinction abangathena. I could have done better, but I got 4 distinctions, which is nothing, honestly. You guys can do better, you know. So then that's how I enrolled at UT, and ngafika ngathola lezi ikhundla enginazo. But ikhundla zilutho, but into ebalekile i-qualification le engilanda at UT just to uvusa emakhaya. So nani guys, ngiyacosha apply that mentality ukuthi ngisho singadlala sihlangane nabangani abahlukahlukene, at the end of the day uwazi ukuthi uzeleni. Ngoba sithi applyani guys. Makunhlula, we do understand ukuthi asikho sonke well versed with technology, but kukhona abantu abanjenganathi abavele badedele inamba zabo nje kalula kanjalo just ukuthi nisihlule. I can take my time and say I'm doing the application for you, give me your details. Angeke ngize ngishadise uphapha ukuthi uMrs Dlamini noma uMrs Gabashe. No, I'm just going to assist you. And ngiyacela kuba bahleli balo mcimbi namhlanje ukuthi it is very unfortunate ukuthi siyafika sihlewule applyani at UT kunjene iKZN kunje, but then how sure are we ukuthi the information esibanikeza yona it is useful and it is utilized ngendlela right? So siyacela ukuthi kube nama instances whereby siyabasiza with applications, senze sure ukuthi umuntu to avoid the drama yokuthi afike umuntu ngoJanuary athi mina ngi-applyanga bengazi ukuthi kanjani ini kodwa inamba yethu sayidedela. Khona nabantu phambi kwenu abakwazi ukuthi banisize, ungafika ukuthi misa ngakwazi uku-apply kanjani, akunahlazo. But guys, overall siyanithanda, sinifisela okuhle, ngathi ningaphasa, nibe odoctor bani. Ngiyanithanda guys, ngathi khona baze bayizweke le nto le. Ngiyanithanda. Sengihamba ngithi mina umphefumulo wakhe usuphumile kanti nomzimba wakhe usuphumulile, akusasizi lutho ngisho ngaphumulile. Imithandazo yakhe lenesiphenduliwe, uthuli othulini, usethuli othulini. Noma ukufa ubehlale ekulangazelele, kumfice engazelele, kumfice engazi elele. Uthi akasekho emhlabeni, usethule emhlabeni. Akasekho emhlabeni, usethule emhlabeni. Nani izitha zakhe ebenimsongela ngemkhonto, uthi usethule emhlabeni. Sanibonani bangani bami. Ninjani? Okay, sicela ubaba uprofessor wethu aza ngaphambili namazwana. Naku prof umsindo. Segundo professor.
ngithanda kabi ngoba useshone lo usonkondla sanibonana. Sanibonana. I was uthe ubani ushinga bani? Sizwa njani? Akezwa? Sizwa zamfokofisa ngoba zithi njani? Akuzofanele simnikeze inyimbo namhlanje. Ushinga le ntombi eshingela insizwa ngapha. Ishinga kanjani noma iqoma kanjani ingakayiboni insizwa zasemahlabathini. Before uSpia eze angithi maZulu ithe sisebenza mashangasi shu ithe sisebenza kufanele sibonge ngibonga kabi ke mina ngoba ngivele ngibonge ngibonge lokho ukuthi ubuhlali obudlo baba mngaki uthi indukwenza igawula konke okwenzakala ukuthi ingane zami whatever chance usuku ithola think wise if uzothi mawuthola opportunity namhlanje uthola uMiss Shangasi uthe uMiss itheke baba uSpia ngizokuthumelela ngensizwe ezokuza indlela ukuthi amabhuqa aya kwaShangasi ahamba ngayiphi indlela sezoba umede wayezofaka umunwe ngeke indlela ehamba yini amabhuqa ngifuna ukuthi ingane zami ithuba elifana naleli manizolalela uMiss Shangasi ufike kwanitshela ngokubaleka kwezinto ezenziwa ngani ngezandla. Thina njengothisha Shangasi kufanele nisenzele khona. Mina ufanele ungenzele khona njengothisha omkhulu wesikole. Ukuthi ubajabulile foundation ophakamile foundation obani ey'koleni esifunda kuzona akusizona zonke iy'ngane qualified to grade 12. Kusho ukuthi fanele nikwazi ukuzosilekelela kulezo ngane from emagrade nakuphi aphansi ukuze maphuma izinto zama-skills ema-TVET unganqeni ukufonela eThabanites Gas uthi konje yiphi iphuli esesikoleni nawe thisha omkhulu oyibonayo ukuthi no lephula siyikhiphe manje esikoleni iyodila no skills uphi eTVET College kusisiza khona ukuze siyokwazi njalo ukukhipha abanye obajabulile abayosenzele manje ini ama program mina ngiyayiqala intombi bengithi lo sisi nizombona ukuthi bese nimculela ingoma yabe emnandi nimiyekelele lo siso sonkondla nimbona ngothi uyini uba nombona ethi uyini zomthen rand uba nombolile uthi uyini ngizomupha u10 rand ngithi uba nombonile ukuthi uyini uMagcabashe ngizomupha u10 rand uThamara okay ngifuna ukuthi Magcabashe sengisuka uyivini ukuthothedalwane kodwa ke Magcabashe ukukhombisa ukuthi mina ngiyakwazi ukuthi uzoba yini ngizosho kanye bese siyakududuza into ngoba Fobza khona.
2012 yaqalwa izintombi cishe zazu-18 zihleli kuma-stebhisi e-University of Zululand zilinde imoto ziya kwinkomfa abapostoli abafundi zayiqala yatrenda namanje abapostoli mina bethi nizombona ethi manje iyaqala nje vele nimfake eshunini nimenza shesha bezunkulunkulu bengisathi-ke sifuna ukubonga thina njengamathutho sothoba ukuthi if ingane sizohlangana nazo bese sizimbinkomo kunento eshiwoyo-ke ethi bona-ke ngifuna ukunilayela kufika uMashangasi wanitshela ngokubaluleka boku-aplaya nje ukuthi uma uphuma la ukhulume nomaZungu uma uphuma la ukhulume nomagcabasha ukuzwa ukuthi konje amangela ngithi-ke usuke ungakabi sesikoleni uma usazoshumayela ukuthi i-English yakho kufanele ibe ngaphansi ka-level 4 singakufunda konke sikwenze konke sikhuluma i-mathematics sifikile but if English yakho ingayena u-level 4 kuya phezulu or level 5 kuya phezulu uyafana nomuntu ongenzanga lutho sizwana kanjani sidlulisa ukunibonga la ingane zami kuleli ithuba ngoba nangena ukwazi Mashangasi sibonga ukuthi ubanikeze ukuthi akusiyona kuphela i-university obo umuntu mawuya kuyona manizomlalela athi Mashangasi usilwa athi masuya ko-Briatech awusekho NSFAS mawungapha kulawa ama-TVET colleges u-NSFAS uthola njengakuphi njengase-varsity futhi mawuthola kade uthole TVET usuqedile usufuna ukuya e-varsity awuthi u-NSFAS bengekufande lapho uyaqhubeka nje ukufanda uzoyoqeda yini isifiso sakho dokotela Right, Program Director, thank you so much. Ingane zami siyathanda kakhulu vele niyalazi udaba ngithi. Sibingelela kakhulu abantu abasenzela umsebenzi omuhle kangaka. Kakhulu kimi nje ukuzobingelela bese ngizobonga. Right, siyathokoza kakhulu eqaleni nje from Bajabulile Foundation. Vele sengicabanga ukuthi siyishiye nje bese sithi KWV Foundation. I don't know kube lete kanjani but nje kakhulu ukuzobonga kithi ukuthi umsebenzi enisenzela wona nethimba lonke siyathokoza kakhulu.
so ngathi ngingaqhubeka njalo ngokomthetho kube kuthiwa ngiyazenzela ngabe le program iba sekuseni sukela ngo8 kuze kuyoshaya u5 ebusuku noma ntambama ngoba kuze kushaya kusasa kuze kube ngakusasa yeah right ngezathu esithi sesikufundisile thina akusho lutho ukufundisa yingakho noma isikhathi sibonile ukuthi sincane bothi insuku zethu bezincane sathi noma kuncane kunjalo kodwa asifake le program ngoba ukuze kusasa lakho liqhubeke nje sesikufundisile ngeke uye phambili ungazange uapply sezwana ngithi ngeke uye nje phambili ungekho evarsity ngaphandle bonomqondo mhlawumbe webusiness kodwa nalo ungathi ungaqala evarsity ngoba ayawa namabhizinisi so kafushana nje uyayidinga ini ivarsity so kuyiprogram enhle nganzami angathi ke sekukhulunywa kamnandi kanje bese ngalisebenzisa leli thuba ngathi ngikhuluma silapha ku-assembly ngathi mina ngikufundisela ukuthi ungahambi ngemoto engihamba ngayo yezwa le eyakho ithi ukuthi izinto ozenzayo ngithi mangibona ngithi inkosi yami sasinayo lengane ecampini sayifundisa lengane ilokho esikufisayo kodwa uma ungeza uku-apply ngeke sikubone lokho angikhulume nje lento engayisho last year ukuthi mina nje ngangifisa ukuba udokotela hayi lo we-maths ngangifisa ukuba udokotela nje lo wangempela ngisho lo Jovanani medical doctor kodwa into eyenzeka angaze ngi-apply ke mina mina nga-applya base usisi wami ngamnika yabo lokhu kuthumela ngamnika ngaligcwalisa ngamnika wanposa wangabe wakhohlwa ukukhokha ngitshela ukuthi ngi-applyile ngabona sengithola ama-bursaries vele yazi na ukuthi ngisinqanga vele sayishort futhi kumbe akusengusho level 7 ngathi mina ko-maths nje no-physics ngangithola level 8 ukuthi ngoba ukho ngoba kwakuyinto eqala ku-100 angazi noma iyawela kwakushoda ukuthi bazokwenza njani so sengisholo ukuthi nganginawo onke ama-bursaries kodwa nje inkinga kwaba ukuthi isikhala ngisithole ngenza sokuthi nganga-applyile no hayi ukuthi yesisiwamweza nje hayi ukuthi wakhokha wangaliposa ifomu yezwa le ngicabanga phela ukuthi mhlawumbe ngangakhokhile mhlawumbe bengalithola kodwa kwathi nje kugcineni sengithi ngiyongena sengiyo-applya sengiyacheck-a kuthiwa wena u-applyile sengiphethe ibhasari sengiyofuna isikhala kwa-UKZN mase kugcwele akufani phela njengasey'koleni lapho kwazi khona ukuhleba nomuntu eceleni ugcwele kodwa awungeqisele hayi awucelile ngaya ngisho eMedunsa nakhona ngafica sekugcwele so kubalulekile ukuthi u-apply futhi okunye unga-apply uyitshetha uzofeyila into enjani le ufundela ukufeyila wena shuthi sonke lapha sifundela ukuthi vele siyevarsity angithi uhambe ushintsha lesiya simo osazi wena ukuthi simi kanjani so kafishane ingane zami lisebenziseni leli thuba akekho umuntu othi uzofeyila futhi ukuphasa sokwabalula kabi manje wena ukuthi uphase ngelevel ezokwenza ukuthi udlule abanye ukuze uzokwazi ukuthi uyevarsity besinabantwana omunye umntwana mobe upgrade last year wathola o-level 7 wasethi seyo-apply wathothi sekugcwele wathi ngizohlala ngoba ngifuna ukwenza lento engiyifunayo angifuni umuntu othi ngithatha noma yini nje evukayo uzokwenza njani-ke ungasawutholi nomsebenzi ngoba wathatha noma nje ayiki noma yini ufunda lento nakhona ucheck njengoba sibabizile bezonichazela lento ozoyifuna wena ngiyangibadeleleke amadoda ngithi mina umuntu osafuna ukwenza i-engineering electrical engineering uzofaka mpugezi ngoba sesinawo sonke kodwa ngisuke ngiyidlalela nje sengisholo ukuthi uyayibheka into ozoyenza ukuthi akhona namathuba omsebenzi ingakho sibalethile siyanithanda kakhulu ngithe mangiza kwafisa ukuthi angize le body manginibona nje ukuthi angivele ngifundise ngoba ngifuna ukubona mina uphasile ungangiphoxile sengivala ukuthi ade usecampini awusho ngomlomo usho ngezenzo asikubona ukuthi nakho business application manje bekuza ukuthi awusekwenze njani ngoba besilala nawe yini manje wasuka nje bese uthi hayi bekhona i-foundation ebesinayo bathi foundation yasitshena bekhona ne-UKZN DUT bebekhona bonke bakwazi ukuthi besitshena yingakho sengifuna uku-applya manje uyayizwa le yini manje ngoba besilala ngawe no-10 nje ubulala ngo-10 futhi wena uzazi ngisho iy'tori isekhona generation anazi khona bathi isekhona bayibuka i-TV ke lapho yabona ngoba soshabeni so
banazi kabi uShaba ngeke ngathi ngifundisa ngakhuluma ngoShaba ngabe zabehle ngabo into yabo le. Right? So ngani yami mawuba uthi ubulala ngo10 after camp awusezulala ngo10 isikhathi sakho sokulala u12. Ungizwa kahle. Atshani makhelwane sidlala ngo12 njalo kusukela. Right. Asisho kanjena sengikhona. Ngani yami awulali ngo12:1 ngoba ubhala ngakusasa. Ukwenza lokho kusenesikhathi. Uma ubhala ngakusasa ungamani lale ngo8 ngoba wenza ukuthi ingqondo yakho iphumule kahle. Ngoba ingqondo yakho mangaphumule uyobona uma uphuma ephepheni mase usekhaya bese ama-answer akhumbule ususekhaya. Ingoba ulale late ingqondo wabhala ku-exam ingqondo yakho ikhathele. Uma uyobhala lala ngo8 uzovuka ekuseni u-right. Waqhubeka ngalala ngakho ekuseni ama-answers uzowabona usuphuma ephepheni yakutshela ungasho ukuthi angishongo. Angiphathi uma unomuntu onomngane ophaphayo othi uma eqeda bese discuss iphepha uyibonile lena. Ngaleso sikhathi wena uyibona. Right. Asiva, thank you so much guys. I'm Santanda kakhulu. Okay, saqala item yokugcina yabangani bami sizendelana. Sesiyaqeda fanele thina. Inesingi eUKZN if wake wangayenza first choice out. So out. Also out, right? Yes. Ngisho ngabe uthole 45 points ophelele. But if we enter first choice, the second choice yakho be medicine, then bakuthatha. But mangabanga medicine, ngeke basakuthatha. Ilo futhi inesingi futhi if bakhona aba-upgrade la? Yebo. If you upgrade, ayikuthatha. Umuntu abe-upgrade. So UKZN izinto eziningi zaka-health science eziningi manje ma-upgrade asakuthatha. Pharmacy asakuthatha ma-upgrade. I-medicine udokotela abasakuthathi ngempela. Akutshela ukuthi esibhedlela ngeke uyithole second chance to save umuntu. Bakutshela kanjalo. Yeah. So bakutshela kanjalo. So ngeke izikuthatha. Asibuyeni fast. So yizo zonke into engifuna nibamba. Abantu aba-upgrade ma-apply. Mawuqeda uku-apply. Mhlawumbe ngiphele ngisho nenyanga. Uzoba no regret. Ungawunaki lo regret. Ingoba babuke ama-results akho system la ungenzanga kahle. Niyezwa. Yabo nje abantu aba-upgrade. Uthi aqeda uku-apply nje abanye asiphenye isikhathi singanani kube no regret. Because basabukela ama-results lawo. So wena kumele relax ulinde kuze kushaye uJanuary. Mase kuphuma ama-results akho. Ama-results akho I'm not sure about ama-institutions akulungisa kanjani. But nge-UKZN ukulungisa direct. So submit ama-results amasha, confirm ama-results amasha bese beyawashintsha befakela amasha ngoba adu upgrade. So inganithusi le nto leyo abantu ba-upgrade ngesikhathi u-applyile bese ubona bethi regret. Ingoba babuka ama-results ama-matric lawo kwavele kwi-system. Leyo nto leyo. Qhubekela phambili engineering, bafethu engineering I think for the last 4 years eUKZN awugcwali engineering. Ngoba nina uvela uthi uqala unyaka umuntu avele ethenga imidikililo uthisha we-maths or we-physics. Yebo, isize ehlisa ama-requirements e-math ne-physics because of that. Yabo nje eUKZN ngifika mina ilokhu i-engineering ubedinga nje u-level 6 u-70% in-maths 70% physics but sekwehlisiwe seku-65 right? So sekufuna sesifuna engineering sesifuna 65 maths 65 physics ayigcwali still ayigcwali yabona nje uma uwazi nje wena ula uzothola 65 maths or 65 physics no 33 points engineering uzoyidamuzela ngisho ngabe kuthi uyofika unga-apply it all uyayithola kodwa ngoba igcwala njengoba ngitshela nje and for the last 4 years azigcwala namanje this year ayikazigcwala because of leyo nto leyo right yes. So onke ama-college 4 anama-degree abizwa ngokuthi ama-access degree but ke lawo ma-degree lawo awathathi nanomoba siyezwa
So lawo degree athatha abantu abasuka kwikole ezi disadvantage. So ikole esiwa quarter 1, ikole ezi quarter 1 to quarter 3. Why kusho njalo kuyaye kuthiwa sikuthatha kule degree based on your quartile ngoba siya understand ukuthi isikolo osuka kuso si disadvantage, isikolo lasemakhaya nasemalokishini si disadvantage. So awubungenawo ama facilities onke ukuthi ungaphasa kahle. So we understand ukuthi awuphasa kahle. So we'll admit you, but nakhona kumele ukuthi ubachelor pass. Yes, ubachelor pass ngo CEO ibhale ukuthi ngithi ngo CEO lawo ma degrees lawo abhale ngokuthi 21 points to 27 points. Kodwa nje ngikhuluma iqiniso. Kugcwala abantu ba 26-27 because eyaka humanities ibizwa ngokuthi BSS4, Bachelor of Social Science Extended Curriculum. Right? Ngitheni sasa yini sasa abantu abasokolo ezi disadvantage. So sizo check isikolo suka kuso ukuthi sinjani. Right? So izokuthatha ke lo degree ya humanities na engineering futhi ikhona. Same degree nayo futhi na same requirements ama quartiles. Health science ikhona. Naga law and management ikhona. iBCom 4 or iBCom accounting 4. So ngiyacela zonke lento nizoyibuka yikho kade ngithi kubalekile ukuthi masiso siqeda le program sin apply because uyazi ukuthi kuzokutshena ukuthi nayi lento le ilokho nje ibheke. Bafethu ngiyacela uma apply be realistic. Yeah. Be realistic uma apply bafethu. Yabona nje this year ukhuluma ngathi this year kuphaswa kakhulu bafethu. Kuphaswa kakhulu asikhulume ngenursing. Ngoba mhlambe baningi abantu aba elokho eHoward. Inursing is Howard kuphela. I-intake yayo ilihamba ilokho ya health ya Department of Health yokuthi bafuna abalo. Okay, that's all your session. Okay, ngiyabonga kakhulu. Njengoba sebeshilo ke ngufanele olate. Yeah. Okay. Njengoba sengizokhuluma late ke vele ngathi ngizokhava izinto ezincane nje kodwa ke ngicabanga ukuthi zizobe ibalekile mhlawumbe. Okay, ngathi ngizokhava le part leyana mina mhlawumbe le yokuthi yebo ke sekukhulunyiwe konke kwenzeka konke kodwa ke masithi siyofunda ngani noma yini le oyithembile kangaka ukuthi njengoba sesiyenzile ikheli kaGaleni sakwenza konke sakusho konke but unaleya part leyana ebalekile ukuthi imali ke manje yokufunda isizoqhamukapi. Yes, you can apply uwenze konke okufanelekile but imali iyona ehleze iwukhiye noma ilokhunjana i-tuition fee iyona ekhiye ukuthi uzokwazi yini ukuyofunda ngoba nakho ukufunda ngesikweletu kunzima kubantu abaningi because awusakwazi I would say kuyaye kube nzima ukuthi usikhave noma uphinde usikhokhe. Okay, mhlambe bengifisa ukuthi ngiqale ngoku-introduce izinto ezifana nani ama bursaries noma mhlambe inhlobo nje zokuhlukana ka funding because into eyenzakalayo ukuthi mhlambe sizasocabanga ukuthi kukhona uNSFAS kuphela okuyiwona okwazi ukufunda ngawo but truth is kuningi noma ziningi indlela ongasosa out ngazo ufunding ukuthi ukwazi ukuyofunda and yonke indawo noma within iSouth Africa noma mhlambe yes within iSouth Africa ungakwazi ukuthi usose imali yokuthi uyofunda mhlambe noma let me say I would touch mhlambe ama bursaries nani no